kunomuthi abawusebenzisayo ukukuphephetha ukuthi uphuphe. Uphinde uphuphe kube ngathi unobizo unganalo. Kunezinto abayisebenzisayo zokukudonsa kube ngathi wena unobizo unganalo. Omunye uzothi awugogo kanjani manje because umuntu ungena njani lo muntu ungenza njani ukuthi ngiphuphe ngingaphuzanga anything yakhe ngingasebenzisanga next. Angisho ungenile esigodlweni. Angithi ungenile kuye esigodlweni. Ufikile angithi. Unyathelile angithi. So it's possible. Akadingi nokuthi akakunikeze next. It's possible. 99.9 yenu aninayo calling yobungoma. Nithwase because benibizwa. Nibizwe izinto. Omunye uzothi hayibo Tumi wena bona amathwasa. If nami yangifanele ngizangena ngibosindarela ke. But wena lalela lento engitshela yona. Be careful. Then uzothwasa vele noma unganalo lelo gift because basuke bakusebenzise izinto. That is why bazokufundisa amathambo. Because uzofunda amathambo kuyinto epractical. Asenze so mangabe uyangiphikisa. Wena ongana gift ne? Wena ongana gift. Hamba uye esangomeni siyokufundisa amathambo. Ubuye uconsult abantu ubone ukuthi anyeke ukuconsult na. Yeah, hamba uyofunda. So guys, be careful. Ne? Be careful of your dreams. Be careful of what you dream about. And be careful of what you landela. Pray. Tandaza. Pray for your kids. Pray for evil spirits. Ngitshela indlela ayibuzwa kwabaphambili ibuzwa kulabo ababuya kuyo. Amen.